Makhosi amakhulu, yazi yabuhlungu indaba izolo ukuthi sidlale i-draw neMarumo Gallants. Kodwa ne-technical team yethu-ke nayo isenzela phansi. Mina ngokwami ngibona ngathi uSirino umuntu ongena nge-second half, hhayi ukuthi aqale igame. Angazi kodwa nje ngendlela engibona ngayo mina bafowethu, ngibona ukuthi uSirino umuntu wokuthi angene nge-second half. Ukugeja i-penalty mina ngimsoli. NoMaradona wayeyigeja i-penalty, noMessi wayeyigeja i-penalty, noRonaldo wayeyigeja i-penalty. Ngeke simsole uSirino ngokugeja i-penalty. Kodwa uSirino ngokwami ukungena ukuthi umuntu angene umdlalo uthi afakwe nge-second half eseyifundile igame. Experience yakhe ingasisiza kakhulu ekuwinini amagame. Fanele ngokwami mina ngithi funa ngabe kuqala uShabalala, baqalise uShabalala igame. Singaya phambili more, a-create ama-chance amaningi ukuthi siwine amagame. Bese futhi kunikwa noVilakazi chance ithuba ukuthi naye uVilakazi azibonakalise. Noma kuthiwa ungena iqala i-second half noma isanda ukuqala i-second half ngo-60 minutes kanje. Ngoba uyakwazi ucreate ama-chance uVilakazi. Opposition team yamsaba uVilakazi. Akanikwe ithuba uVilakazi bafowethu ngendlela engibona ngayo. Mina technical team yethu fanele imnike ithuba uVilakazi. Bese kuba igame no nendaba kaMoyane bafowethu, yabo indaba kaMoyane naye fanele abuye uMoyane ngeke. Sineyinkinga ezingaka nje ubana kuMoyane ngathi akasekho. Fanele sibuyise uMoyane lapha uMonyane lapha emuva. Bese kuthi ngempelasonto ke madoda ayi ngeke. Fanele i-technical team yethu isibuyise isithunzi. Siyinqobe le game eKapasco le eCAF. Kube indlela kube ukuqala kwethu ukubuyisa isithunzi ukuthi amakhosi ayabuyelwa isithunzi sawo. Bese siya phambili siwina, fanele sinqobile, fanele siwine le Premiership. Eyethu le Premiership. Sinabadlali bonke, oMayo uzitshengisile ukuthi umdlali, uDa Silva uyazitshengisa ukuthi uyakwazi ukukora. I-defense ke fanele siyilungise. Mhlawumbe angazi fanele kubuye yena ngempela lo uMsimango angazi kodwa ke nani ake niphawuleni madoda amakhulu, makhosi amakhulu nisho ukuthi nithini ngoba hayi kwaze kwabuhlungu kwaze kwanzima lokhu sivelela kulezi insuku. Makhosi amakhulu, amakhosi for life.